Isikolo sinikeza umlando saqala ukuba khona ngo-2005. So sasingekho lesikolo before 2005. Saqala saba khona. Why ngiqala lapho? Umlando ubalulekile, umlando sitshela ukuthi sisukaphi. Khona sizobona ukuthi sikuphi manje. So that we'll be able to plan for the future. If ungazi ukuthi wena uzalwa kanjani, uzalwa kuphi, uba inkinga emhlabeni. Ngoba uyazi, awuzazi ama-roots akho ukuthi usuka kuphi. So it's very important to understand that. That's why kubalulekile siyaba-appreciate those who came before, laba afike ngaphambi kwethu. Ngoba bethu ababengekho, ngabe nathi asikho. I always tell laba sebebasha abanye balengana nami ngithi uma ungabashoniphi abadala kunawe noma kuthiwa ufunde kangakanani kodwa imfundo is not everything. Ngiyazi ukuthi uma kukhulunywa umuntu maye khuluma into ayithandayo uyayijabulela. Kodwa bese khona angayithandi uyambona ushintsha ngisho ebusweni. Bese uyambona ukuthi lo muntu akakwazi ukubekezela. To tolerate each other, and it's very important. Ifana nenhlonipho. You don't force inhlonipho. Inhlonipho you earn respect. Mangifuna ukuhlonishwa. Mangumphathiswa fanele ngibahloniphe abanye fana nami bezokwazi bangihloniphe. Sisukubonga kakhulu principal. Isikolo mongena uyabona ukuthi isikolo lesi. Usibona ngezinto ezithize isikolo. Unzima uqinisile siqale ekuseni ngabo 8 bese eMlazi Comtech. Sidala ke Comtech. Kodwa mongena noma sisidala uyabona cha isikolo lesi. Ngenxa yezinto ozibonayo nje ezingama factors ekwenza ukuthi kube khona isikole. Ngokodonga qala noma ngokomhlaba. Before ungene kubone ukuthi kufundwa kanjani. Now ingakho kufanele sisibonge isikolo lesi principal SGB nothisha bonke ngokuthi basimaintain isikolo sibe khona. But enye into kufanele sibonge nabazali bakhona la endaweni. Lesikolo sine enrollment engango 1697. Zimbalwa ke ikolo ezikanjalo. Abona isikole esikwazi ukufika ku-800 kuwumqansi ukufika ku-800 ku-800 esikolweni. Kusho ukuthini lokho na? Isikole njengoba sino 1797 sinothisha siqualify for othisha abawu-44 ngokwe-PPN. Kodwa uma abantwana bengehla abazali babakhiphe babase kwezinye indawo mhlambe sigcina sifike ku-1000 noma kubani kunothisha abazophelwa umsebenzi. Kodwa ke ngokahulumeni ngowavotelwa ngo-1994 ngoba fanele sikusho lokho akekho uthisha ophelwa umsebenzi ukuthi uyasuswa nje la ngoba usuke izingane ezingasekho ayiswe kwenye indawo. Bese thina njengomphathi bese siyakhala siyacomplain uhambelana umema othize obe efundisa kahle. Now ngithi ngichaze lokho khona nizo understand ukubaluleka ukuthi niqhubeke nilethe ingane embali nathi soke yethu imbali le. Akuyona yala e-172. Nathi yethu noma singahlali la sikhathazekile ngayo ngoba i-future ye-South Africa, i-future ye-KZN ikulabantwana lapha. Abona kunomntwana la uMamkhize. Ukhuluma isilungu esihlula abantu abadala.
ngithena ngemlaladeli umntwana ngathi usezohlula nathi fanele uku-appreciate lokho ngoba umntwana ofunda endaweni ekuthiwa isemakhaya angithi yibona loo nto leyo mhlawumbe kunomntwana ofunda edolobheni ongakwazi ukukhuluma nje kade ekhuluma nje umntwana mayekhona fanele bamnikeze iphepha alifunde kodwa umntwana ukhuluma from the heart hayi nimzwile ake bashayele izandla othisha bethu kungaba into encane kodwa kusho into enkulu yabona unzima usho into eyisimangaliso la masingena lapha e-library sibona abantwana baphethe ama-laptop ngiqala ukufika e-university la eThekwini kwakuseyudidana ngaso sikhathi qala awuthi uma ungena uye-lab computer lab kuthiwa bambanike i-mouse ucawu i-mouse ile igondwane lani lelo yini azange siyithole thina leyo mfundo